Tamara, hawu. Ithini into yaTamara? Hawu, ngize ngihambe ngiyoviwa-ke ilona yakhe. Profile yakhe, hayi ngilalele wonke-ke amavidiyo wakhe. Hawu, oh, okay, ugeli uyakhuluma. Ya, hawu. Esingixaka kakhulu ukuthi njengoba nina abantu besilitha nithi uTamara unimele. Nisho ukuthi nimelwe intombazane ekipitile, hhayi nokuthi ikipitile nje, ikipite nendoda yomuntu oshadile. Uye lo muntu onimele enigqaja ngayo impela. Unengane 2, ukipitile, kodwa nithi unimele. Hhayi kahle. Sengiqedile. Awu, kulungile basazokubuza, ngiyazi basazokubuza. Ngena sisi, ngena ivula imic sasungena. Ya, ngiyangizwa.